Ezolona. Uzobona wena izinto zihamba kahle ngoba uzama ukusindisa kwesikhashana. So usuzothembela kuphi emandleni akho uNkulunkulu usuzomlahla. Kanti ukuba bowulindile indaba yokukholwa njalo ekukhohlise mina. Ukuze ukholo lakho lupheleliswe uNkulunkulu ufanele adlulise emlilweni uhlolwe njengegolide. Uma kuwukuthi wena uyiphepha ingakho uzama ukusindisa ukuze ungashi. Uma ukhona ingakho wazi ukuthi lapho uzophela ubomlotha. Bathi uma uzazi ukuthi wena uyigolide ilapho khona uzothamba uNkulunkulu uthi mina uNkulunkulu noma ngabe yini ozoyibeka phambi kwami wena ozongenzela indlela ukuthi ngidlule kuona. So kuzofika izinkinga abantu bethi akayi mseneza ngomeni uthi wena cha. Fika izinkinga kuthiwa hayi hambani emsamo uthi wena cha. Athi omunye ayikhona umprofeti engimaziyo namanzi uthi cha. Mina ngiphila ngokukholwa, ukukholwa kwami kwavela ngizwi. Ukuphila kwami kwavela ngizwi.